Mina sithathu yangiloya ayi mana ngicabanga ukuthi simngenelile umntana lo. Indaba zami. Bona mfethu indaba zafanda ngicabanga. Ntwana. Yo. Job. Khotman uzotshwala, khotman ngiyabuya, khotman ubheke yo. Come on. Ngiyakutshela mfundi esifazane angazi ukuthi wenza ngani. Oye lo mfana lo uyahlupha manje. Ngiyeza ngale yabo mama bathi hey sekhulu phakathi.